Oh, Bishop, come on. Lesibaya. Yeah. Saphenduka because kwakuyindawo la kwabhulwa khona ukolweni. Okay. Uthi nase ubhuliwe bese uyahlukanisa. Yeah. How? Kanti awumzwanga yini? Yeah. John chapter 6. Mina ngisinkwa sophila. Si odlamini. Angikwazi udlala. Ngiyabona ukhwevile kodwa angikwazi udlala. Kodwa yena odla yena. Wena angikwazi udlala. Usikhuma khumisa usidlulise sonke. Asikwazi